ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu nangaphansi kolwandle. Wena wedwa omiyo kuze kube phakade. Igama lakho liyakhothanyelwa, igama lakho uNkulunkulu lingaphezu wonke amagama. Kulo konke kuyakhothama, nasamandla ngiyamemeza kulo konke kuyakhothama, konke kuyakhothama, konke kuyakhothama. Emkhawulweni yasamandla konke kuyakhothama, ngoba likhe linye gama lingaphezulu kwaleli gama likaJesu. Kuqisa uNkulunkulu zonke izinto, khothamisa uNkulunkulu zonke izinto. Uhlale wena umile, uNkulunkulu wesizwe sakhe, ngoJesu ophilayo. Siyakholwa uNkulunkulu mingaphezulu. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ake shine uJesu izandla ezinkulu. Sivule imilomo yethu simbonge. Come on somebody. Sisemkhankazweni. Awuvula umlomo wakho simbonge uNkulunkulu. Ake sivule imilomo. Sibeke inyawo. Sibise igama likaJesu. Kukhona inhloko enkulu edingakalayo lapha ey'ntabeni zasemoya. Ngiyababengeka bakulala bayibala. Ngicela uzwakalise iphimbo lakho emosheni yasemoya. Ake uzwakalise iphimbo lakho emigedeni yasemoya. Ake uzwakalise iphimbo lakho emkhathini yasemoya. Ubise igama elikaJesu Nkosi. Uthi ngalo kuyenzeka. Funa umlomo wakho. Hey, kubantu abalashiba semoya. Alinde wena uthi ngiyakhala. ElikaJesu. Ababili bengababeza. Kodwa balinde wena lamadolo. Ukuthi nje uthi ngiyakhala. ElikaJesu. Uyazi kunemfihlo mina ukuthi aphakamisana amaphimbo enu. Ake iphimbo lakho libe yintilongo. Blow the trumpet through your voice. Ungamsadingi isimbali. Blow the trumpet through your voice. Tethela iphimbo lakho. Ayizweni yasemoya. Omunye uthi ngiyaqala ukusemoya. Kodwa ngicela ukushiya ivoice yami. Emosha. Ngicela soyale. Ukuthi ngabe ngijabulile. Nabe ngilibizile. Ukhona kodwa umshwa. Ngiyethela liyoshaya ey'ntabeni. Kusho sali yakho. Ukuthi khona uhlobo lamemeza. Power.
Jesus. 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 Mighty Lord. In Jesus' name. Jesus. Yes, Lord. Yes. Jesus' name. In Jesus' name. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Yes, we are there. Before it manifests in the flesh. Sometimes you just need to join in. So tshela ukuthi donsa kuphi. Yabo mawuphotshela ngesiphamu. Noma ungazi ukuthi donsa wathi. Yabo nje usiphethe udonsa nje. Ubhekisa ngawo umbuso obumnyama. Funa ukaze wadubula lo wathi sesudonsa. As long as ihlafu ibheka sembuso. Hawu kodwa webashela church unazi. Dubula ubhekisa ngasemdalini. Ukuthi uyawu umbuso. Wabuthi baba batholayo. Uyawu umbuso. Wasisumami. Yes. It doesn't matter. Hallelujah. Nami ngathola dabo ayiphansi. Jesus. Nami ngathola fema uyaphansi. Nami ngathola yothwala ayiphansi.
mona. Yeah. Funa singena ngohli. Yeah. Singena ngamaphuzu amaphoyisa. Ngegama lika Hayi nawo manje. Hayi nawo manje. Yeah. Lama soja dala. Singena ngohli emona. Yeah. Siyothi uJehova. Hey. Ufuna ukumisa i-altar lakhe. Hey. It's been too long. Hey. Jehova uNkulunkulu ufuna ukumisa wakho umbuso. Yeah. Mana ngizothi baba sasikhona. Hey. Prepare the altar. Ngegama lika Thina uNkulunkulu siyona ndimhlatshelo uNkulunkulu. Ngegama lika Ikhona iphefumulo mona. Hallelujah. Ay. Ikhona. Yes. Ikhona. Ngegama lika Jesu. Ngenzeka. Ay. Sister Tati. Ngicela ibuye moya lento. Njalo wena. Thina masikhuluma. Sikhanda ama-refugee camps. Yes. Wakhona mswala Doma. Yeah. Sikhanda imizi yokubhaka. Yes. Thina sikhanda masikhuluma sikhanda imizi yokubhaka. Ay. Sikhoma bathi Jesus. Hallelujah. Esikhathi ubamshobe sukuma. Nayo ubiza i-refugee camp. Hey. Wazi usoqasha. Hallelujah. Wagulayo. Ayade. Nayo i-refugee camp. Wafuna ukuphuluka moyeni. Yabubiyamosa. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ay. Simamazana yinto la. Akuhlalwa la. Yeah. Ngisho ufakazi bami ukutshela ukuthi khona into ongaqasha kuyo. Yes, Lord. Ngakakhula ngaphila kodwa uzoqasha la. Hey. Ngikhandela i-refugee camp. Ngegama lika Jesu. Khona indawo zokuphatha abafowethu. Yes, Lord. Sikho. Ay. Manje base ngilambile. Iyawenza njani ufakazi wethu. Bathi ngake ngakhandela yini? Ay. Wenza mhlawulamba. Yeah. Ukhumbula ukuthi khona indawo yokuqasha. Ay. Bayede. Ngegama lika Jesu. Ay. Ngisho wabangcwele noma ngaba khona onquma ukuthela akayodla iphiliso waswadlula emhlabeni. Yazi ukukhandela naye i-refugee camp. Ngegama lika Jesu. Asizela ngizophila kuphela. Yeah. Sathi ukuzofela kuye futhi uJesu. Hey. Abantu bantwana babusisiwe abafana. Hey. Anabashaka. Ayede. Babusisiwe bona. Hallelujah. Ukhulumisa ngamadoda. Aqala yabona ke siyamazi uNkulunkulu. Yabona nje wani sifaka lapha esiphandeni. Aqala ngani? Uzosikhipha. Yeah. Amkhandela nje umgogo. Athi uzosikhipha. Yeah. Abona lamadoda ebuka ukuthi hayi akho umuntu ozobakhipha namhlanje. Yes. Akhohle ukuthi noma ubengesikhipha. Yebo. Ay. Senzela ngesikhathi ulwa lapha sesila. Hey. Ngesikhathi ulwa nokuphila kwethu sesekufeni. Sasithi babusisiwe abafana. Abafana kuyinkosi. Noma ungakulwisa ukuphila kwami kodwa uyangwanisa nangakho ukufa. Hey. Hallelujah. Sina sizomemezela. Kunenkosi yamemezela. Gama lawo uPaul eyibala zonke izinto. Ay. Ayinamandla ususa. Ay. Hala maya. Ay. Yabani. Mighty Lord. Ufa. Phamu. Yeah. Yazi ukuthi uPaul wabalinto engekho bishop. Ay. Wathi nento ekhona. Ngesazuba khona. Yebo. Hayi siyazi. Yebo. COVID 45. Hey. COVID 75. Ngesazosa. Yes, Lord. Ayina wama. Ay. Sifana neyikhonkwane eyiboshelwe lapha. Yakho. Uyabona siqotshwa ngevangeli. Kufika izinto asisasuki la. Ngegama. Oh. Ay. Hayi sisheke sikhwashile. Sihlela ukuhlala. Sihlela ukuhlala. Futhi akekho ngaboni manje. Use uyindawo yokuhlala le. Awubona ngani? Nezangoma nazo zifuna indawo yokuhlala manje. Yebo. Siyaphenduka nazo. Yakhumula. Sathi esinye. Ay. Dala ngihlele ngidumbeni ukukhuluma nabantu abangekho. Yeah. Ay. Uthosisa abantu. Awu Jesu. Uyayizwa lento ye-refugee? Memeza. Ungabusathula. Yeah. Uzokalisa iphimbo lakho. Ay. Ukhandela abantu indawo yokubhaca. Ay. Khona abantu abathwele. Angafakazi ngabantu mhlawumbe umuntu. Umuntu athi ngathwala khona. Yeah. Manje kiyase nginayo.
angisazi lento uzoyixosha kanjani. Yazi kufunekani manje? Indawo yokubhanga. Nakho. Ukuthi manje ngisaba ukuthi ngatsho mangiyeka le nto yongibulala. Yabona khona indawo. Hayi. Emthimbeni omkhulu. Hey. Angamasiya. Hey, khona indawo. Hayi. Ikhona. Hallelujah. Asiyakhona ngena la. Ngena. Sakhona isikhala. Hallelujah. Singekho. Salusuqala ukuhlala khona la. Hayi. Uthi ngiyabona intulo iphelile ngicela ukungena emthimbeni. Hayi. Hey, khona indawo. Yes. Khona indawo. Yebo. Igama lika Jesu. Hayi. Noma singagcwala into sokuhlalisa wose. Hayi. Wasunephunja. Nakho. Wasushayela ilunja. Sokusukela. Sithi ngoba usuka kude awuhlali. Hayi. Ngeke umethina kade singenile. Yes Lord. Akuhlali mhlawumbe thina singakhona ukuma. As long as usemthimbeni. Hallelujah. As long as Hayi. Hallelujah. Ikhona kodwa ibandla. Siyamemeza. Uyazi ukuthi bangcwele. Kunendoda eyasilekelela ubaba uDavid. Ukhokho bangcwele. Kodwa wafundisa ngisho izandla zethu. Ikhona bazalwane. Kukhona izinto engadingi ukuthi ngize ngiyibone isuka kodwa ngesandla sami ngithi hamba wena man. Hayi man. Yazi uqashe ngisho ungabaza mamshabalala. Uthi asikhona into lokhu ngihlasela manje. Yongabaza man hamba man wena. Hey uhambe la. Hey bakithi. Uyiqasha awuthandazanga. Ukhona ongizwayo bakithi. Bakithi vele sifundile sona. Noma umthandazo ungephume. Kodwa izandla sona. Awukade khona ngeke ubhekane nawo njengamanje thanda nje utshela yothamba awukhaleke lapho uyazi ukuthi uzongayibona inkazi kaNkulunkulu mangaqhelisa uyabona nje mangihamba ngapha kwakho mzwana ngithi uyasibona esi speaker yini ngifuna ukuyenza mzwana ukalisa ngini ngifuna ukuyibona inkazi kaNkulunkulu nezinto kunendoda angingafakazi kancane kumfakazi ngephepha kunendoda ebishop eyabona ukuthi khonto engiyibona ngoba kunendawo engiya kuyo and le ndoda engiya kuyo ine possibility ukuthi ingangibulala ungizwe kahle a typology of Satan namademon ingangibulala ethi le ndoda yazi ukuthi ngikwazi ukubhekana nale ndoda kufanele ngiqale ngiqhelise awu bathatha bazalwane ngiyakho ufuna ukubona uNkulunkulu kwangengane zakhe la yabona kanenza nje ngoba kunezinto ezenza ungayiboni inkazi kaNkulunkulu yabona nje umntana nje kusama umntana kunendoda efuna ngibambane nayo la and uma ngakaqheliswa kwenza ngakwazi ukubambana nayo ngizothi ngisabambelela ngiyibona ingane ikhala ithi baba miyeke lo muntu uyabona akasizi ngalutho awukhona ongizwayo sibamba uJesu kwakhala ingane zethu sakodwa uyayibona wena baba lento kahle kahle uyayibona nawe uzubona ngathi ayikho angithi aboyifiyenze nje manje siyaqala usayibona kahle ugcina usuthi hayi khona uJesu bayingashongo phela ukuthi kodwa uJesu nje phela uyayizwa view usithe ingane nikhona kodwa emondla ake ngibone nje abakhona emondla ake ngibone abakhona lapha kwaphili awu amen yakholwa ke isindisiwe bazalwane nginento ebengithi ngifuna ukuyisho bese ngihlala phansi nami egameni likaJesu Yesu momfethu esihambile isikhathi bangcwele hawu amen ngenibikeleke nonke kwenamandla igama siyabonga uNkulunkulu ukuthi usiphinkani yabo kukhona lento yokukholwa ukholo uzuthandazela ukuba nenkani pray for stubbornness uthi uNkulunkulu ngicela ukuba stubborn even in situations la isimo khona uNkulunkulu singishaya ngiyacela uNkulunkulu ngenze ngibe stubborn kuzo towards the situation not towards God towards isimo ngoba sometimes stubbornness uma isimo masipusha sifune ipatience siye siqede ipatience sipush akodwa khona ngizwa kwenzakalani ngithemandla Makula amandla ngaphezu kwemali. Oh amen uyabona mangithandazela istubbornness isho ukuthi isimo sifike
mhlawumbe ake ngenze ngawo unceko asimphuma lapha amen Hallelujah. amen Yeah. ake ngibe safe bathi bayithini sayixoxa i-situation mayifika ifika iphushe kanje ibone ukuthi hayi patience khona ukuthi abawucasuki awupheli mandla kuye sibe sesithestana isimo perseverance sengaqhubeka yini siye siphushe yawo mase siqede konke onakho ufuna uvela sathi udedela ini istubbornness ke manje uthi khona ubekeza nakusekho awuyakizwa perseverance na iyona asekho nokubekeza isimo kodwa isikhathi sengivele ngayidonsa manje sengidonsa istubbornness ifuna indawo ngidonsa ephi noma ungaxoxa lapho unezela kakhulu uma kufika amadoda alamandla eyiphusha imoto iphindezela ya kodwa basifuna ukukhanda istubbornness unyathela ibhibi bese don't entry uthanda ungathandi noma ayindawo awunalezo nto bazalwane siyabonga uNkulunkulu osibuthelela ngoba kukhona ezinye izinto esiyithandazelayo uNkulunkulu siyangisho istubbornness ngoba izimo sona mase ifika zifike ziyithathe ipatience ubone siyaphela siyakwazi ukuthi umuntu okhuthazelayo ziye nezimo zenjani ipatience enjani iphele kodwa khona esihlomeni uyabona nje imphika ihlala yabo umuntu obuka lapha akaboni wenzani usufika nje manje thana moto yangena wena uzakalethi ngqi abe idonsi uzakalethi mbhekela isibona sisishela ngihambi imoto kanti khonke la ibeni ngesikhathi ngithi imoto uthi baba ifuna amehlo bathi usamile usakhona ayesake sakhubuzwa abantu nikhona kodwa badlala Jesu sofaka ninkani ngoba asikho isimo esifavorable manje esokuvumela nje ukuthi ukholwe kahle asikho manje sonke sayibiza istubbornness manje hallelujah siyambonga uNkulunkulu bazalwane kodwa uyizwa umfethu ngishwele igama lithi icilongo uyabona kunento abayikhandile kuthiwa yini ama loud hills uyabona lento ayifani nespeaker ngiyacela bazalwane sengiyasuka mina ayifani nespeaker that thing was created noma was manufactured mamshibalala okuthatha ivoice from one place isekude akazi ngayichaza kanjani lento bishop ikhona nje ngayichaza ngayo uyabona mangila sifake lezi zinto lezi le nto iyaqabalasa ayinawo nje ngespeaker bo inikeza no beat yona nje it just takes the voice ise la fanele iye khona yangisho basalwana so uNkulunkulu ke kulesi sikhathi bathu icilongo amaphimbo ethu simakade uNkulunkulu uwenzile esimanufactured wawa anoint amaphimbo ethu khona sokuyiza umfundo eBhayibheli ke manje uNkulunkulu has sharpened our voices ukuthi nina ngolimi niyadala angithi ukuthi uNkulunkulu uyasharpena enza ukuthi when you speak upon something and that something must move and kukhona izimo ezingakwazi ukuzwa until uNkulunkulu acijise iphimbo lakho awusikhona nje bazalwane awuthi nje makhala ngiyacela nje iphimbo lami ngabe lisafana uyazi ngishiswa yini uyazi ngishiswa yini mamshabalala lento ibuke lento ngizolo ukuthi uma ngisuke ekhaya ngithandazela ukuthi akube nje kwangenzeka akujayizwa ngithi thini it I cannot go back and pray about this thing ithi mina kulungile ngeke ngisakwazi ukubuyela ngoba ngithandazile ngayo kodwa ngilapha entabeni yasesizwe God is here to sharpen my voice when I go back it won't be the same lelia phimbo limemesi kodwa lokwenza umsekelo lapha weNkulunkulu khona umuntu okwenza umsekelo sikhuluma ngokushaphina kwama voice manje ngoba kunezimo ezithi awuphinde futhi uyabona ungaphindi kuleyo level uyamazi umuntu esifazana ushaya indoda yabo mayisimshaya njalo yabo mayimshaya velathi awungishaya bese uhlezi ukwenza ba angithi usefike kwi stage la khona njani ama nerves alokhile
continue doing it. Angithi uyazi ukuthi indoda eabusive enjani iyahamba yofuna into ezomenza khale. Angithi banomshaya kajwayele ushaywa ngakho akanjani ngizobasana promote kwenzela umsekelo ngesikhathi enza ufuna into nje emhlawumbe ngathi bayawuthi qala ngakho uzothi angithi seyiyaphuma levo sizoshapha ama voices uthi kunye umsalwane la ichaza lento uthi kunamadoda amabili ayithanda lo msekelo uthi ayiyogawula ehlane omabili ephethe imbazo uthi ke le iphethe basuke ekhaya bobabili imbazo iloliwe le yayishiya into yokulona le yayiphatha into yokulona bahamba bayehlane mabefika lapha na umuntu wakhe naye uphethe into azolayisha kuyo nalo uphethe into azolayisha kuyo uthi ke lo mzana mayichaza lento uthi Nkosi yami yasuka nale ndoda shawa kwashaya bayaxoxa bobabili washaya amandla lo shanga amandla asuka le ndoda ngithi iphethe into yokulona yashaya yabona ipace yayo isiyancipha adonsa imbazo ayohlala phansi awusuka yaqhubeka le isishaya ngembazo esihamba njani ibuthu yashaya yathula le ndoda awusuka yalo ithi isukuma lapho yathi what lo belokhe eqhubeka isigaba ngiyakusho bazalwane isigaba sihambayo lo sifishane manje lo uchithi isikhathi esiningi elona kodwa mayisuku ushaya kabili ashaya kathathu ahlale phansi amuke lo ufaka amandla kuzokhuluma abadlali kaJesu ngoba sikwenye isizini manje busukhamba ngephesi yabantu akubheka into efanelwe kuwo lithi kanti lokho iqhubeka ishaya waqala manje amandla khona saqala izandla zangavuma ukubamba imbazo ngoba isaqala inkofa qala wabeka phansi imbazo lo imbazo beyibeka phansi uma eyolola engaphelile amandla lo usayibeka phansi imbazo amandla sephelile izandla sezibhlungu umsebenzi awusaqhubeka nembazo nayo isibthonto nalala abadlali kaNkulunkulu kulesi sikhathi sizozala uhlobo lunje ozothi kulungile abaqhubeke kodwa ngifathi imfihlo mina allow me yashona ilanga badisa wenzani badisa abantu bephupha khona abantu abaphithizela ngamatende la khona abantu ababhizi lana wenzani badisa bahlala iviki lonke wenza njani awubasalwane asenzela ma-open air emasalwane asenzela ukuthi senzela amasuku make-open air yodwa ulamaya senzela khona uzongizwa kana imondla asibavimbile abasukume sisukume nje ngomgqibelo ngolefu atakhona lasifela khona obhishopu ngithi khona besikahleli ubuka umuthi omkhulu uthi sasikhulu yankulu imondla iyabahlula noma nokuyipheka le mali ngisho noma ngafika umuntu athi emadise manje ucijile ngicabanga ukuthi singayingena manje sukume kubekanye awungakithi angishaye kabili endaweni eyodwa my God semlona kwazi ukushaya kabili endaweni eyodwa khona mkhuluma naye sidelele kakhulu i-HIV kade ushaya ngegama likaJesu ngegama likaJesu hlala phansi ishaya emzimbeni hlala phansi awuzama phela nawe udle noma amaveji uzobona ukuthi
Nikhona abantu kaJesu. Yazi ngeyichazanya sihlangene nento enkulu. Asingayenzi sibe encane. Awukhona ngayibhala lento sihlangene nento enkulu. Asingayenzi sibe encane. Ngidliwe into bishop leligama ethi ophezulu konke. Manje nibuka ukuthi ake sithi makuthiwa ophezulu konke ila kuphela khona into engithi ngale kwalikhona nikhona. Ngoba yazi masalikhona nokulifunda iBhayibheli. Kodwa ukufunda udlule ubone lonto. Uma lithi iBhayibheli ophezulu konke. Usuke zama uNkulunkulu ukuveza into ethi ngale kwami. Above me this nothing. Ngale kwami akukho lutho. Kusho ukuthi yonke into okhala ngayo lento ibona ila ngaphansi. Uyibona wahlangana nayo wena. Yinto engaphezulu kwalezi zinto okhala ngazo. Musa ke wena ukulibala kulezi zinto unyukela kophezulu. Nawo kodwa bakithi. Ufuna ukusuka la mina. Ngiyacela umuntu kaNkulunkulu unyukela kophezulu. Hayi. Ukuze yonke into ibe ngaphansi kwalo phezulu. Amen. Isho nje mangithandaza uthi sithandaza sonke. Kodwa nje mina ngithe wena ngophezulu konke uNkulunkulu. Uphakeme kakhulu. uNkulunkulu khothamisa yonke into ekhona lapha emuntwini. Amen bazalwane. Haleluya. Ngiyacela la mamfethu no 5 minutes ongisalela egameni kaJesu. Amen. Usuke lapho. Siyabonga bazalwane bakhulume lapha. Bakhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Amen. Nikhona ukuthi bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Phakeme kakhulu abangangazi mina. Ngamadisi sibonga. Igama lami uSipesihle ngamadisi sibonga. Amen. Ngakholwa bazalwane Jesu angenzela umusa. Amen. Ngicela bazalwane ningayikalimazi lento. Amen. Igama nje uSipesihle ngamadisi sibonga. Amen. Ngikholwa bazalwane. Ngiyezwa bangcwele. Uthi umzalwane kimi yabona abamadisi ungayenza ingozi yokuya endaweni. Ungazange wayehlola indawo. It's very dangerous. Uyabo kunabantu mabefika endaweni onama valuables. Ningisho kasho bazalwane onezinto ezibalekile empilweni yakhe. Uma ethola umsebenzi endaweni akaqala athathe zonke izinto zakhe njani ezibalekile ahambe nazo. Into yokuqala ufika ngene nje emkhashweni. Noma ezogcina uthuthile umndeni wakhe wonke. Usafuna uqala emkhashweni ayobona ayihlole ukuthi ingane zami zingafunda yini. Nami ngakha yini ngazinza yini mina la. Amen. Nemondlo nayo bazalwane kudala kumenyezela. Mhlawumbe khona umamndwandwe la. Amen. Kudala simemeza endaweni lapha emondlo. Amen. Kuze kwathathela kwangathi ngesifike endaweni yasimondlo. Hayi ngiqinisile bazalwane. Imondlo will never be the same. Angeke mangcwele kudabule ophezulu konke. Bese indawo nayo iqhubeke ifane. Hayi. Lento mangcwele ncanisa akusikhona ufuna kuze wonke umfundiswa kule ndawo usebonakala ukuthi hayi iyashintsha. Kudinga kudabula abantu bakaNkulunkulu useshintsha indawo. Awunyanyiswa bazalwane. Ngoba ezinye zezinto ufuna niqonde nabantu bakamoya. Ukuthi uyabona thina esihlala njengase ememela. Sengihlalile namadimoni khona sengijwayele. Asiyangazi phi makujayiswa lembazo. Funa sukume nje umuntu. Yebo. Abayethi hlika bese udlula usesibongile ncebo. Dabu qhubeka. Yes. Bese kuyahambela. Mangathi yaqala futhi ithi yilento engiunderstand ngokufanele uNkulunkulu ngoba yazi ifana ncebo ngisho umkhashi umsolo. Ifana ukuthi wena umemezela hey soba nemvuselelo uthi uyenza esontweni lakho and ucabanga ukuthi abantu bazosuka la bakhona beze kuphi la akubalazi isonto lakho bayazi ukuthi ukhonza la vele manje yini esizobenza ke basuke beze ke bayibasuka isideke akuthi awuthi udinga into ehlukile awuningi nikhona ukuthi basalwana siyafuneka manje amadimoni endawo yangakini uwamemele abantu awunibise basalwana hayi wena kuyisahluleka usisisahluleki wamemele uthi ngizomemela omani nami wemani nali nethi akenisondele lapha awunikhona ukuthi basalwana iyasinda manje yenza nisilekelele nje silihudulele nje ngaphansi awunikhona ukuthi abantu kaShesu amen so nje siyamcela uNkulunkulu bazalwane niqonde ukuthi oba sina into lamoya amen sizolana ngisho ulimi lwethu amen
no mama bathandaza kule ndaba bavuke bayothandaza bathandaza into yabo isinjani hawu amen ingakho beyithi kuswakalisa iphimbo lethu la kunemosha la kunamadimoni asekhanda osofa kule ndawo kunemimoya esaziyo nje ukuthi hathi ngasiphazanyiswa thina bancane kodwa likhona sekuyino yabo ususa nomfana omncane nje endaweni yasemondlo ethe na 16 athi mina ngeke ngiyofunda isikole mina ngiyotshwala mina awujala izidimoni sehlele seliyana noma yikuphi uthola na 16 ufuna nemoto na 16 manje ubanje na 16 years awujathi sehlele kahle idimoni lokuthwala kodwa makujabula abantu baNkulunkulu beswakalisa amaphilo kuba khona into nje enyakazayo lapha emthethweni awuyasise sesibezwa abantu besikhuza kodwa obani namhlanje laba basikhuza yini la qoqane ndawo ngizwile yini ayobuza ngixolele Nkosi yami ngixolele mama agijima amadimoni ayobuza uchairperson wefathi bangene kanjani kanjani labantu ayobuza amaforum amadimoni lawo ayobuza iforum laba ngoba thina sifuna bathi receive labo uzona kwizinto zenyanga kudedele la umuntu avalule khona izinto sikamuntu anything yeso elevator ibandla elisona nana dimension ayifuneki kodwa sibo uNkulunkulu esefohlile ngiyacela bazali ukusuka la bengizothi mamfethi sengiyasuka ngisafuna ngisafuna bengizothi nginamavesi la noma nginencwadi mangaphosisa u23 awu amen engicela sithandazele kuzona u23 sesizwa asa mhlawumbe salwana u23 uyazi ukuthi uma ngithi u23 kukhona into engifuna uma ngempela lento engiyishumayela lento engiyiphilayo la ukuthi ingamanga ingafakazelwa kanjani amavesi awu23 abo ngiyacela ningivumele angizukwafunda ngenzela ophethe ipen abhale angeke ngiwafunde basala ngifuna ukufakazela ubhale nje abaphezulu uthi uphiliswa both emoyeni nasenyameni abo healing kumoya nasenyameni awukwazi ukuyiphika lento le message uma mfethu sengisuka mina ngizoshiya nje lonke kukhona izinto ongayiphika kodwa awukwazi ukuphika into efakazelwa 23 verses and kodwa mfuna igadi masifunda ayikho into esetshenziswayo ingathi solululi ulokuzana we are here to sharpen our voices amen awukezwa kana mfethu sengiyasuka mina la ngifuna ukushiya nje bese usothandaza incwadi kaMatthew chapter 8 ngiyaphuthuma bazalwane ngizokunika nje uyofunda ekhaya uMatthew 8 uverse 1 amen kuya verse 4 la kunempiliso ephysical kunoqhoko la ngizwa ngiyenzela asothandaza abangcwele la ngeke mamfethu ngeke ngicabanga sengayisajaha angeke sikwazi ukusuka la singathandazanga sonke bazalwane ikhona ufuna kuyehlele la ukuze iphimbo lethu lazeke emoya sizoshiya ekho senze bayiqale ethi aphakama ewathandaza umamshabalala kule ndawo hayi bathandazile omama kodwa khona lo wathandaza kule ndawo usenza nathi sisaba amen la sifunda ngani bazalwane ngokuphiliswa kwani komuntu onani onoqhoko amen uverse 5 kona lapho kuMatthew 8 amen ngiyadlula nje bazalwane kuMatthew ngifuna ukufakazela lento kuMatthew 8 la kune healing yomuntu onani ofuhla ngothi la awubiza lento ungacabanga ukuthi iqhoko ayiphili lapha kaJesu hayi manje ngizothi wayigona into noma ngathi isingene kwakho noma ngathi uyisha umnyeni wakho noma ngathi uyisha usisi wakho ungayigona usenje na sengiyakuthini mina usenje Gawula wona lona wena musukufuma lona hayi usenemnyaka ngakhe enestroke wasithatha nyaka ngoba awuzophila lembasa ngilola la ngoba kukhona into engiyikholwayo ebhalwe la la lithi ofe imangcwele uhlangothi
Awu amen. Kuverse 14 kuya kuverse 17 uPaul uletha abagulayo lana sekuphiliswa ini ke manje umoya lithi ababe namadimoni akuthi umuntu uyagula ngamadimoni nje kuze kuthiwa uyagula ngiyacela basengethe sithandaze lama mfethu kuze kuthiwa umuntu uyagula kanti ukhona homoya yabo ukuthi wesithathu lokho akekho sala ngaphandle ke la ngoba abanye bethu bayagula faith asiguli physically kuphela yazi ukuthi njengoba uhleli lapho nje I'm prophet kusama ngemphe mamsha thothi uyagula nje lapho yazi ukuthi physical awugula emoyeni umnandi kodwa ama finances akhe ayagula financially we are financially sick akwenza lutho kodwa uJesu emisa yebo usala ucabanga basathi sizophi kuphela ufuna ukuqonda impilo isikhona there's healing on everything egulayo phela kumpilo yakho ukhona ukuyibuka nje kanje ukuthi kune sickness la lento ihamba uyayibona ifike ibe right ngo January February lento sengiyazi vamisa ukugula ngo July kanje lento yami siyafama nje ngo July igule lento le my finances njalo ngo July anokugula nje ikhona impiliso amen ukhona nje abanye bethi mhlawumbe uma ngishadile nje siyagulela nje la imishado yethu amen usuyazi ukuthi khona abanye ngeke ngenze umsebenzi mhlawumbe unkosikazi wami nami usuyazi ukuthi manje ngithi mina eyazi ngifuna ukuthengela usigubhu isicathulo yabo nje waphatha into engathi qonana nabakamadisi ufela ugula umshado akuthi usuyazi usuwaphila nje impilo ukuthi noma kuthiwa ngifuna ukumenzela ubaba ngeke ngimtshele ngoba nje la uzovela ugula umshado wami ngiyakhuluma mina basalwane ngoba kuyenzeka uthi uyokhonza emnyameni uphilile emoyeni uyayiswela kodwa umshado ono uyakhohlela yakhohlela ngisho ukuthi uyathandaza uyazi khonto ekhohlela lapha emva awuniyabeza basalwane kungeke uNkulunkulu ngilethele ifix yasezulwini uzophuzisa umshado wami. Can you heal my marriage? Can you heal my finances? Ngoba angifuni badla kaNkulunkulu ikholo just indaba nemali ungefike la suka marriage break womuntu wakho amen ngicela uqeda mamfethu amen siya verse 28 ku chapter 8 esifole ngibala ngiyashesha basana ufuna ukukhombisa uyidinaya kanjani into efakazelwa imibhalo there is healing and ngicela mawufunde ekhaya owafuhla ngotha kanikwanga lutho elizwi lakho njani owafuhla ngotha kanikwanga owayenokhoka kanikwanga owayenamadimona kanikwanga ngiyakhuluma Nyanisho baselana musu kholwa esisabukho phela siyakholwa yazi sifike ku stage ma abantu bekholwa bathi siyakholwa nawo zona base meme ake ngathi ngelanga bangihlohlela amehlo nawo athi mina ngelanga asike siye lapha wasibeko funerals angababeka lapha abantu asebefile siyongena lapha sisi mbabekephi sicela ukuyothandaza manje ibandla ngapha liyakhona yabo into ehlangana nokufa nje fana amadise fana ayisekho into engenzeka lapha uyabona ukuthi icancer siyivalele ngolwazi ukuthi ayilapheki fana ungabusadela akwazi nje ukumisa kahle abhekane nenkosi bangabe sathiyeke sevele nje ahamba umuntu waNkulunkulu engahamba ahanjiswa yimali ngibheza ibhaloni athi sanda kuthenga base ngihambisa ngakugibela noma besekhona ithemba kuyo kodwa nje yazi yamusha nobani
sasila simbuka ayona nje iaggressive kukhona amagama amangaka kodwa ophezulu konke akabizi othi yebo iyabazi kodwa wena ophezulu konke uthini akuba sesiyekela ukubheka la phakamisela kuwa amehlo ethu kodwa siyazi ukuthi khona nike navele la bani yini ifana nakulesi simo sokuthandaza mina ngizothi guqe akithi guqe amen verse 28 bazalwane usiyofika lapha ku 34 amen sengiqeda nje ngisafika ku awunene ngabafundi beBhayibheli amen le ndoda yasemagadara kunabantu abahlanyayo sibadlula ngempela bazalwane hala sisoshaphina abantwana sizothi akuzukuphila inyama kuphela yasenzelani mamshabalala senzela ungabi trapped size sigcine sofuna ukwenza izinto eziphathekayo akiba yesicabanga ukuthi ugula komuntu kulapha enyameni manje bese ke sifuna ukukhanda izinto ukuphuze naleli wayini yabo nje mawuza kufuka ngithandazele umntana uNkulunkulu noPaul naye wathi ophuza ingcosana enxa ukugula kwakho kufanele yabona nje lokhu yabo yizwi yaqondana thatha iwayini uphuze wena ngibona uphila ma ukhona akithi izwe ukuthi asikwazi ukuyibuka into ewu-sickness ukuthi it's not just sickness because ilapha emzimbeni ezinye izinto sigula because azikho nazo umoya kubiza umuntu ozoyohlola kumoya ujobe usungona ngixosha amaphepha nje ucabanga ukuthi ilapha enyameni le yikho enyameni uyazi ukuthi khona abantu abagula abaguliswa ama-backgrounds usiyami khona umzwayo usiyami yabo wena hayi uthi awuphenduka waphenduka kodwa uyagula uguliswa ikhaya waphuma kulo every time usukhola usindisiwe every time when izinto zakho zingenzeki uvela uthi nogogo na akwenzekanga kanje noma naye akwenzekanga kanje nami vele kufanele ngibe nje vele nje khaya vele impilo yalapha ekhanje kusho sonke no anti waqala kanje uzuyikhohle ukuthi ubani yabona ukuthi uyagula haleluya yabo kunesifo kuthiwa esala ekhaya uyababona mase besithakatha lapha ebhedlela bathi ukhona ekhaya yini okwaphathwa idiabetes benzeni ukukhombisa ukuthi wena ugula ngezifo zasekhaya ke awuthi khona umswala haleluya hlangana bese emva kwalokho njani usuyayigona into uyimukela nje ngoba yaphatha uma wakho sengiyala ekhaya nje yahluluma sengumdlwane nje wala ekhaya nje oyokuphakelwa nje lokuphakelwa nje njengoba uwadluma uzodlamina nabantu abami kunjalo akekho umuntu onokukholwa ukuthi ihealing yenzeka kunqanyulwe ini lolu khondolo yes Jesus yonke into yakho angikhatha noma athiwa yasha uanti yasha umalume yasha kodwa mayifika la uyayazi bishop lento ukuwa drive emgaqweni sengiduke naduka khona into ekuthiwa umgoqo kuthiwa i-dead end yabona nami bese bevele bafaka lesisanje ukuthi umgoqo uyaphela kusho akekho jikela ngala akekho jikela ngala yilento uNkulunkulu athi asizoyithandazela emohle yebo angifuni ukugula ngesifo sakwamadisi mina angifuni kuthi hayi kwamadisi kunjena akuzange kwaba khona umuntu owenza ukuthi akekho wakwashada akekho wakwagraduate bese sengize ngihlanza nokholo kube uthi akusophuma graduate leli khaya ngenxa yokuthi uma akafundanga u-anti akafundanga umalume akafunda ngisho usukholwa ma kodwa kade ngikhuluma naye la wathi omunye esaba ukushada wathi hayi mina ngangishada mamathi sifike naye leyo nto wathi angijahile ukushada mina umkhulu wamhlula mamncane wabuya uyababala bonke ukuthi angifunje nami ukubuya right ngihlalele la angithi abantu ugula akakho yena akanankinga uyena ozokwenza into engcono emshadweni wakubo kodwa iproblem isekutheni ugula ngesifo sakubo there is healing even for your background haleluya there is something new engaqala ngawe as long as you believe in the name of Jesus Christ, as long as you believe in the mighty name of Jesus Christ, konke kuyenzeka ngani ngalo Jesu kuyenzeka. haleluya Hayi sengakhuluma iphimbo lami liloli yonke
Zion. Kukhona umuntu abayalolu ulimi lwakhe. Kukhona umuntu asebapha imfihlakalo yebhaso. Kukhona umuntu asazi ukuthi Hallelujah. Hallelujah. bosa mamfeti ngeke ningakhulendo. Uyabona ucela mfana ngenze kanje. Ake ngithi aso5 uchapter 9 una 4. Uze kusheshe bongisuke la. Ngikhuluma ngempiliso la. Oh amen. From verse 1 chapter 9 ufunde nje lapho. Uze uyogcina ku verse 13. Kunempiliso la. Besili akusetshenziswa amanzi. Ngenzela njengoba ukuthola ngeke ngimiyeke uDokotela angisho ukuthi ngiyeke nami. Ufuna ukukhombisa ukuthi impiliso wena wahlangana nayo. Ayizange yambemba uDokotela. Ayizange yimeme igrandpa. Oh amen. Nikhona kumsala? Ngasekhaya mhlawumbe sinowantu ngakukhumbula nomndeni. Ngakithi kunobaba wayihamba kanje. Ubaba nje semdala usashona. Waba namadodana akhe enye indala naye. Yayihamba kahle nje naye. Ufuna ukukhombisa nezifo. Yayihamba kahle naye. Yaya mayiqala ikhula. Eqala ihamba kanje naye. Yabakhumbula labo abafana usashona nalomdala. Sekusele lomncane. Naye futhi mayiqala ekhula. Waqala nahambiswa kababa. Ukhula nje basekhaya kuthi. Athi angeke inqamukele ukuthi nakuwe. Ngoba nawe nezinto zakini. Unless you are healed. Ukhona nje umuntu ufuna umngeni umphila manje. Hayi phila. Mungala nje sakhuluma phila. Ngasekhaya asiqede isikole la wonke umuntu okhona asiqede uyazi mayithi standard 7 ashiye phansi Ukugula kwakho abona ukuthi asifike ukuthi awusindiswana sindisiwe wahlangana negazi kaJesu kodwa khona izinto ezisinande engafanele ngabe siyasinande. Aw amen. Nikhona into bezalwane chapter 12. Oh amen. Verse 9. Kunempiliso lapho. Verse 9 nje. Ufunde lapho uzogcina ku verse 16 sorry. Oh amen. Awuyezwa? Amen. uJesu lapho uyaphilisa. Ngiyizwa bazalwane. And yazi why mamfethu ufuna ukudlisa ama verse. Ingoba kunale debate engaqalwa ngabantu abangakholwa eqalwe abantu abathi bayakholwa bathi uMadisi njengoba besho into bazobulala abantu ngithi mina nginamavesi awu23 ngifuna siwafundela uJesu wenza inkinga ngoba yonke indawo la iphilisa khona wayengasebenzisi lutho kodwa abantu babephila wayikhulumisa kusho ukuthi uJesu waqala umkhuba wobulala abantu umqalisi walendlela ayushembe umqalo walenkinga yokuba sophila ngokukholwa uJesu owathi siyakhuluma phekwezini uJesu siyafika nathi uthi umhlabeni umlandele kuphi eduze manje asilandela lapha eduze kuthiwa sobulala. Ake ngibuza ibandla lika Jesu la senifunde khona sikhona yini isibhedlela sokukhipha amadimoni manje mangiphethe amadimoni ngiyaphi akulungile phela
ngoba thina just sewukhulukiswa enyameni nasemoyeni. Sikhona ke sokuphahleka inya. Isize sisitathani mhlawumbe ngaze ngihlangane naso. La okuphilisa khona ini umoya manje uyagula umoya wami. Ikuphi la ngaya khona? Uma kunepolitiki engaka phakathi kwebandla kaNkulunkulu senginenkinga ihlushwa imimoya. Siphi isibhedlela mina ngiyasona? Wazama mfethu ngicela nje basa verse 22. Amen. Uyazi la ngiyafisa ukumfunda bazalwane uverse 22. Konke ngifuna uzanikele ibuke lento. Kwase kulethwa kuye okhwelwe idimoni. Eyimpumputhe eyisimulu. Waphulukiswa. Kwaze katho isimulu wakhuluma wabona. Ngicela ibuke lento. Thina sibona umuntu ongakwazi ukukhuluma. Sibona umuntu ongakwazi ukubona. Uyamuzwa uJesu uthi unani nomuntu? Idimoni. Uyabona ibandla kaNkulunkulu njengoba sizolona. Amadimoni asiyekile ayazi masifika. Sofisa ngegama kaJesu ubona. Kanti thina kufanele siyeke amehlo. Sikhuza idimoni. Ayikho into esayicishisa manje. Uzobona mfethu kukhona izinto usathanda bese sazi. Uthi ngaba abantu bangabona idolo elivuvukile. Jesus. Dolo leli liyaqonda. Hala bakhuthuza khathaza. Yaqonda. Ahlekaza lala amadimoni. Hayi ngoba ungakhuleka by faith. Uthi nje webuka into ufuna kuyidubula nansi lokuthi qa. Iqa. Le yabuka ukuthi akangiboni ngempela ngoba engangiboni. Go. Yangibilika le dolo. Yangibilika. God. Demoni mngama. Lithi la sabizwe idolo. The day bizi demoni soqala ngikhamba sithi ngwana. Ngithumela ke manje ingulube Uzulwa. Ungakangibizi mina ayikho ezokwenza nginyakaza. Sizolola. Kwagula uzobhekana nakho akubheka ukuthi kufela nakuphi. Ugula inyama, ugula umoya. Magula umoya kwase kumanifesta kuphi? Shuthi mina ngifuna ngiyofuna iroot cause. Isuke enyameni ngiyasuka enyameni. Ngiyoyishaya kuphi? Ukuze akhulume lo abona. Lo uzokhuluma lo siyabuya. Awusekuphuma abazalwane uzokhuluma lo. Lo njani? Uzobona. Ukhuza umoya makubuyo yakhuluma umuntu azama mfethu inde kakhulu lento. Amen. Haleluya. Inde kakhulu bazalwane. Amen. Kunowesifazane wazama mfethu awubengizosho lokho nami khona ngicela ukuthi ngaka-SS wazama mfethu wasengesaqela maningi lamavesi verse chapter 15 verse 21 maningi kakhulu. Amen. Ngizo ashora ibandla kaNkulunkulu ukuthi impilo isivela kuJesu. I need to repeat myself, Bishop. Any form of healing, whether it's physical or spiritual, ukuziba umuntu kaNkulunkulu nabantu bakaNkulunkulu baphile uyedwa kuphela ongabaphilisi uJesu Kristu Nkosi. Umbuso lo obekuthiwa uthembisa abantu impiliso ushakiwe, uyashaka, uphelelwe indlela manje. Uyazi ukuthi ngishisa ngoma ngenxa ukuthi ayisakwazi ukuphilisa abantu manje. Uyangizwa Phutulungana? Ayisakwazi ukuphilisa abantu yazi thini? Sixoshe manje ambohlaba. Uyazi ukuthi vele lento ukuthi angisenayo. Into ngizokudrayisa nje ngeinkukhu manje. Yilokhu uzama ngeinkukhu nje, uzama nje ngeenkomo. Yilokhu uzama nje, lokhu uzama. Wenzela ukuthi lokhu uhamba lapha eduze kwakho. Nayo lento le akakwazi ukunika, akanayo. Yes. So the only thing angayenza lokho ekuxosha nje. Yes.
yazi ukuthi ke ifana kanjani nodokotela. Nodokotela bakunika into yokuthithibalisa nje. Hamphuza la ka3. Ngicela ukuthi ubuye futhi. Sobona ukuthi yasifana futhi manje lento. Ubuye after insuku ethu makuphela. Mayibona ukuthi athi lo awuphathi kahle athi prescribe lo. Angishintshe. Axosha beqhubeka nabanye. Mawubuya wena uthi hayi yazi ukuthi sengiphilile uthi ha yasebenze. Yena usuke sekubonje uyiphilele wena. Mina bengihamba ngiphonza ukuthi waza mamfaith egameni kaJesu. Amen. Bazalwa uJesu uthi asimemeze lento ethi ukhona uNkulunkulu before usuku waza mamfaith. Waza egameni kaJesu. Amen. Awukodwa ngiyacela umpostoli. Semthe woza ngiyacela umpostoli usengaphambili egameni kaJesu. Ngiyacela saza ngaphambili bazalwane. Ngiyacela sithi ugibisa amakhanda. Angikwazi ukukhuluma lento kaNkulunkulu engayikhulekele egameni kaJesu. Amen. Ngicela sithi ugibisa amakhanda egameni kaJesu. Amen. Ukhona yini lo muntu okhona lapha phakathi kwethu othi uyayikholwa lento ukuthi uJesu uyaphilisa? Uma ekhona nje athi amen. Amen. Uthi ngiyayikholwa lento ukuthi uJesu uyaphilisa. Ngiyacela nje ukugobisa kanje. Yabona ngicela nje uma ukholwa bazalwane. Lo ngifesa into ukholwa. Uma ukholwa nje ngicela ugibisa ikhanda lakho. Akubale enhlizweni yakhe izinto eziwu2 noma eziwu3 ezikhula ngifuna ukuthandaza ngazo. Wasisho lapha kumoya ziyezwakala. Eziwu3 othempeleni yakho ziyagula. Ziyagula le iyagula nale iyagula nale iyagula. Phambi noma ungayibala zonke wena uyazazi wena. I'm sick here. Ngiyagula la. Usayibalile. Uthi amen masiyibalile. Amen. Ngiyacela sigibisa amakhanda. Ozokhuleka nomkhuleko okholwayo. Ozokhuleka nomkholo okholwayo ukuthi njengoba mangikhuleka la lezi zinto engikhuleka la uNkulunkulu siyakhosha manje. Alikho igama engisa ngalo ngaphandle kwegama lika Jesu kusona. Ngifike kuleli tende ngezwe ukuthi igama lika Jesu lona lodwa liyakwazi ukuqalisa izinto. Sigebisile amakhanda ethu egameni lika Jesu. Ngifuna abokukholwa. Sikhuluma ngokubekisa ngikhuluma ukukholwa. Uma ekholwa uthi ngiyakholwa. Ngiyacela nje basalani sithandaze naye manje. Mangithi sithandaze naye ngisho ukuthi ngizokuthandaza umthandaze emva kwami. Ngithi vele ukuthandaze ngalesi simo ke manje. Noma uthandaze enhlizweni noma uthandaze uyaphimisela. Ake ukholwe nje manje ukholwe. Baba wethu ongcwele. Kufana nephunga eliphakamayo. Sonke lezi zinto uNkulunkulu ezigulayo kuleli tende ziyaphakama njengomusi. Ziyaphakama uNkulunkulu ziya kuwe. uNkulunkulu ongcwele ziyaphakama. Zisuka kubo ziya kuwe. Wena phezu konke. uNkulunkulu ongcwele sesiyazi ukuthi konke kuyenzeka kuwe. Sesiyakholwa uNkulunkulu ukuthi konke kuyenzeka kuwe. Tabatha uNkulunkulu njengoba sithabathela ngishiso nosethu. Tabatha uNkulunkulu usilwele. Usinqobele zonke izinto. Baba sigulayo iphilise. Baba leyamfimbo yayisophilisa. Shaya kwakho wawusotshata. Thwala uNkulunkulu konke. Ngegama lika Jesu. Thwala uNkulunkulu abantu bakho lapha. Sekudala bethwele. Sekudala uNkulunkulu bethi bayala bengakwazi ukuyilwela. Ngegama lika Jesu. Ngizile ukusafakazela izwi lakho ukuthi kusukela kuMatthew 8 wawulokhu uphilisile. Ababekhule enyameni bengaqhoko waphilisa. Ababenohlanga befuhlakoti waphilisa uNkulunkulu kwewena. Ababekhule amadimoni waphilisa. Ababekhule behlala abantu kuyimulu ukhipha idimoni. Abantu umuntu akhuluma ubukeke uNkulunkulu ukhipha idimoni. Ehlezi phezu kwemali zabazalwane. Ukhipha idimoni. Ehleli phezu kwemishado yabazalwane.
likhipha idimoni elidla ipeace. Bandla lakhe linakho ukuthula. Buka uNkulunkulu laphe. Wena uNkulunkulu lapha sonke izifo. Any form of sickness in you, oh God, is healed. Take your glory, oh God, take your glory. La devil khona inkazimulo yakho. Kuyabonakala uNkulunkulu. Ngiyidabula amandla kusukela east kuya west. And north kuya south. Imandla yonke emakhumbini akhona. Ngiyidabula inkazimulo yakho usho uNkulunkulu aphila. Yazwakala uNkulunkulu ukuthi ukhona. Yazwakala uNkulunkulu ukuthi uyadabula.